Boca
13 sakubamba isikhathi. Siqale verse 24 to verse 30. Yebo. Omunye umfanekiso wawubeka kubo wathi umbuso wezulu ufaniswa nomuntu owahlwanyela imbewu enhle ensimini yakhe. Kepha abantu besalele kwafika isitha sakhe sahlwanyela ukhula phakathi kwamabele samuka. Kwathi kuba likhule ikhaba kuthele isithelo khona kwabonakala lokhula. Kwase kufika izisebenzi zomnumzane zathi kuye, Nkosi, awuhlwanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho ilutholephi ukhula na? Wathi kuzo, lokhu kwenziwe ngumuntu oyisitha. Izisebenzi zathi kuye, uthanda ukuba siye ukulubutha na? Kodwa wathi, cha, funa nithi nxa libutha ukhula lisiphule amabele kanye nalo. Yekani kukhule kokubili ndawonye kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, uthani qala ukhula nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, libuthele amabele engotsheni yami. Verse 37. Wayesephendula ethi kubo, ohlwanyela imbewu enhle indodana yomuntu. Insimu yizwe, imbewu enhle yibo abangabantwana bombuso, kodwa ukhula ngabantwana bomubi. Kepha isitha esahlwanyelwayo nguSathane, ukuvuna kungukuphela kwezwe, nabavuni izingelosi. Ngakho-ke njengokuba ukhula luyabuthwa lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho linamandla liyaphila. Baba wethu ongcwele nasemini liyadala, uNkulunkulu wethu omuhle nasemini Nkosi khuluma ngalo, profeta ngalo. Baba wethu onamandla, sizophila kwethu ngezwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Namhlanje bazalwane kunalento eselizweni yami engifisa ukuthi ngikhulume nabazalwane kulesikhathi esifishane sinaso. Lithi iBhayibheli uJesu landisa umfanekiso ukuthi kukhona umuntu omuhle owahamba watshala imbewu enhle eyisebenzi zakhe. Uthe uma seqala ukukhula izisebenzi mazithi ziyensimini zafike zathola ukuthi sekunokhula. Uma zifika kunokhula seziyobuza umphathi ukuthi asitshalanga yini imbewu enhle, yini indaba uma sesithi siyobheka safica sekunokhula. Ithi lento kimi empilweni kunama questions efuna udile nawo. In life is full of investigating. You have to investigate everything that you come across with. Sanibona bazalwane. Amen. Mabe umbuza verse 27. Beyobuza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ensimini besijala imbewu enhle bese kuba lokhu. Kanti babuza umuntu onama-answer. Kubuhlungu lokubuza umuntu othi ngamangazi nomuntu oqagelayo. Kunabantu abangesikhathi ngempilo yabo behambe beyobuza kubantu abaqagelayo. Bakwenza amaladi bahlabisa inkomo abantu abaqagelayo ubuza kubantu abangena information. Abanye kuthanda baniyashadi la ekhaya funele mhlabe imbuzi ibhekele umva. Yabona ukubuza abantu abangenalo ulwazi bagezisa ngomlomo. Kubuhlungu ukubuza kubantu abangenawo amandla.
uthi kuhlusheliwe la ingane la ekhaya kahle. Kodwa into kagelayo athi ufike ngithola inkomo. Awunayo imali yesinto. Kodwa mawubuza abantu bathatha umthwalo wabo. Hey futhi ngiyawuthola yini? Abanye bablacklistiwe namhlanje bangolile bathi bazali impilo ngoba batholiswa. Kanti kube babuza usumalaphi. Wayezothi bonke balindele usuku. Kodwa moya abantu abaqathelayo bathi abakini bangenyawo. Kodwa ithunganisa ali uchaza kuphela bafika thule livuli. Ebakini nanithi lisavaliwe namhlanje. Kodwa mawubuza abantu abaqathelayo bathela zonke izinto. Hallelujah. Lithi iBhayibheli beza kumaster wama-answer. Wayesethi bona hayi ufika isithe ebusuku sahlangela ukhulu. Yingakho ngibona nje. Ngiyakuzwa na? Amen. Sethi isebenzi. Okay. Senze njani? Sihambe siyoqoqa na ukhulu. Usathi lo ningaqiqoqi. Uthi message namhlanje learn to live with the problem. Funda ukuphila nengxaki. Funda ukuphila nesimo. Uzukunkulu abonakale kahle kufanele ube phakathi kwambuzi. Uzukunkulu abonakale noma ibhekile lemveli kodwa iyakwazi ukuphula. Hallelujah. Isizathu salolukhula olbekiwe lapha. Ama-weeds lawa. Inkinga yawo ayafana namabele. Lolukhula luyefana nambazabani. Utshala imbewu enhle yamabele. Kwaseka isitha sangatshala into ehlukile. Satshala something like. Uma unganakile wazuqala ngokuthi yikho lokho kumnandi. Amazingahleke lesitshalo amabele uma ekhula aba nekhanda phezulu. Kanti ukhula uthela lona luthela eceleni. Kodwa masakhula iyafana. Uthi kumphathi ningalokhothi nilukhiphe ukhula ngoba nizothi niyalukhipha bese nikhipha nezinto ezirayithi. Kodwa ngiyekeni ukhule konke ngoba ngiyakwazi ngitshalile. Uma sekukhulile kuzoba nomehluko. Awuyeka abantu bahlangane nawe uma bafulele amacala. Bayekela abantu banipende ngey'nkulumo bathi wenza ukuthi ungazama ukulwa nabo ngoba esuku kufika isitha. Awukwazi uzwane nomuntu uthi wabeka amathebolini kodwa namhlanje inkukhu nebanga uzibuza ukuthi baxatshaniswe yini. Hayi kufika isitha ebusuku ngesikhathi behlukane nini kufika isitha satshala ukhulu. Don't be surprised if we need a certain outcome. Kodwa kuvela another outcome. It's because of the enemy. Now, uthi umphathi verse number 27 okufundela yena. Base kufika izisebenzi zomnumzane zathi kuye,
Osi awuhlanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho ilutholephi ukhula na? Into yokuqala mawubona abantu sebephambene nawe ukade uzwana nabo musuzonda bona find out bani utholephi ukhula yini eyenze ukuthi kukade kuyizo namhlanje wena washada nijabulile naze nahamba bonke eqale ibambe yini lesizihluke emsile ubani lofikile kulesi yakho. Those questions uzofathuza empilweni uzomgxeka ukuthi sengiyabiyama kunemqondo singangabona ukuthi unemqondo nje kanti usuke understand ukuthi khona isitho sifikile ingalinyoka ithi kureva ngabe uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadlila yingoba uyazi ukuthi nina nizoba ngabahlala empilweni babazalwa khona isitha esithandela bonke abantu abezokuhle. Where it came from uthi umbhali ufika isitha ebusuku satshala ukhula nangizo bazalwane sebeyabuza ukuthi silususe yini ngizokhuza abantu abazakususa ukhula abantu abaphilela ukusolve ama problems khona inkinga engasolve ethi uzekele enkosini athi Isaiah 46:10 be still and know that I am God. Ngizobhalisa ezizweni khona izinto engafuni ingqondo yakho khona izinto afuna uziyeke uthi Nkosi letho wibida ungazijustify ngokugxekwa abantu angizwa uma abantu bekugxeka kuvumele ukugxekwa ungazidefend ngoba lithe iBhayibheli niyothula uyazi ukuthi umuntu okhuluma kakhulu angena okhulumayo wothula umuntu othula unezwe elikhulu ethula kodwa obenezayo kulula usheshe umkali ukuthi lo ungakanani ngokwematurity because ukhuluma kakhulu kodwa umuntu othuli unikeza izithinkinga ukuthi singabenza kanje athule uthembe noma ethule kodwa iBhayibheli ikhona. Glory to Jesus. Usathi-ke ngoba imbewu esitshalile lokho besilindele ukuthi kumile kuyafana nalokho esingatshalanga kuyekile abantu emathana yekele khona izinto uNkulunkulu azivumelayo babungwane ukuthi uphile nazo empilweni khona izinto uNkulunkulu azivumelayo zikuhlukumeze akhe verse 40 ukuthi egcineni lokhu ukhula luzawuboshwa loshiso. Don't stop the process. Sinkinga yabantu baba event abantu bezinto zamanje kanti uNkulunkulu asebenza izinto zamanje usebenza i-process. Yini ngoba sidlule kweni ezinzini hayi lokho ezintweni kodwa simile asihlezi siyedlula funela wedlula nalawo ubuhlungu khona funela wedlula nalawo ngempela khona ungabi ngoba ubuhlungu siyedlula. Number 2, recognize i-problem iqaleni ngoba ungayiphili impilo engcwele kwenza ukuthi ungazi ukuthi ushawa yini. Yiko ukuqanjelwa amanga kulula uvuma yonke into ngoba nawe awuphili ubungcwele kodwa uma uphila ubungcwele
ukuthi uhluphekile akusho ukuthi vuma noma yini. Hallelujah. Mina ngayina prophetwa ekhaya kuyasonda bebambele yashelela. Angikula ngakwazi ukukhuluma. Yafike indoda yakho lofithi ngangikwazi ukukhuluma kodwa ngangizwa. Kaprofeti ethi kunomngane wakho omubi. Ngizwa noma msholo uphike ifundo esiyena yena. Lo mngane wakho nihlala naye. One sifunda umatric sifunda standard 9. Ungathakatha umuntu waba grade 11 uzothola nini? Uyasho abende umuntu ayisho. Baba ngoma lo prophet. Ithi inhliziyo yami le ayikho. Kodwa ukhulumele emlonyeni. Kwakufanele kuseseni senixabene nomngane wami sikade singabangi lutho. Ngoba sakhona isithe esifikile. Sazokukhela ngempilo yami. Yini ke manje abakukela? Kodwa funeka usomandla. Funeka uNkulunkulu nokulunga kwakhe konke. Recognize when the problem started. Ngiyazibazana ukuthi ukhona umuntu oguliswa i-medication. Kuthiwe ama-side effects ayo. Lento engakuyaphilisa kube yona emgulisayo. Ube engahlakaniphile angaqhubeka ayithathe ilimgulisa. Bese abaqaphelayo bashezeni bathi noma understand ukuthi mhlawumthatha lento kwenzakalani emzimbeni wami. Amen. Impilo yakho you are in charge of your life. Zazi izinto ukuthi ziqale nini ukonakala. Kodwa uzo understand ukuthi isitha sifike nini. Amen. Angiyizwa bazalwane. Amen. Jesus. Now usethi ke verse 37 usebachazela lithi phakathi verse 36 basondela kwebambuza bathi Nkosi sichazele ukuthi lo mfanekiso senzela wona usho ukuthini. Ngicela ufundele verse 37 la. Wayesephendula ethi kubo, ohlwanyela imbewu enhle indodana yomuntu. Uthi ke kulo mfanekiso otshale imbewu enhle indodana yomuntu. In other words, it is Jesus himself of otshale imbewu enhle empilweni yethu. Nani bazalwane, ukusindisiwe, you've got a sower eUjesu. Yingakho singasenzi izinto eziphambana nezinto ezifuna uJesu ngoba uyena in-charge empilweni yethu. Noma kungafika umuntu evakuthayi eshumayela edumile ube ngakhulumi nezinto uJesu akhulume ngazo lithi iBhayibheli akabe wokabamanga. Otshale imbewu enhle abantu bazalwane indodana yomuntu. Yes. Insimu yizwe. Insimu yini bazalwane? Yes. Akasine kanje. Sithi otshale imbewu uJesu. Bese sithi izwe insimu it's your life. Ngoba wena uyinsimu kaJehova. uJehova utshale kuwe izinto ezinhle. Uma kutshala izinto ezinhle kufanele kumile izinto ezinjani? Ezinhle. Yes ma. Imbewu enhle yibo abantwana bombuso. Lento etshalwe kuwe. Lembewu ekhuluma ngayo kukhuluma ngebandla the church. In other words, in your life kukhona izinto ezitshaliwe ngesikhathi kuye uJesu kukhona izinto ezitshalwayo. Yingakho kuyenzeka umuntu abesekonzweni kodwa angajali ukuthi okuye ngoba kamamukela uJesu. Athi mayiseliwa abesethi mina ngiyathandaza ngiyanikela kweshumi mina ngenza yonke imnikelo kodwa impilo abayihamba ukuba khona esontweni akukwenzi utshalwe imbewu oyibeke ngaphezulu komhlabathi ayimili kodwa uzibile kahle igujela ngaphakathi emhlabathini kunezinto emele zingene phakathi kuwe zifike zishintshe inhliziyo yakho embi zifike zishintshe amagubana phakathi kuwe zifike zishintshe kudala imazile bese umuntu uKristu Jesu wisdom esisha belikomo dala kudlulile kudluliswa yini kodwa imbewu esingeni
On my way. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Mani abashele thobengini nabangakholwayo. Kunabudlela nebuni. Ukhanya nobumnyama. Sanibona bazalwane. Kukhona izinto ezikulimaza ngokuthi uNkulunkulu uyekela abantu abangakholwa babe khona empilweni yakho. Kanti labantu njengoba bengakholwa kwesinye isikhathi akufuneki kube nabo. Kodwa uma ungaphila impilo bazozicacela. Uverse 17 walencwadi engisho uthi phumani phakathi kwabo. Ningathi into ongcolileyo. Nangizobazalwane. Alisho ukuthi lithi hlukanani nabo, alithi xabana nabo. Urobo umzana oxabana nabantu abangakholwa. Asixabani nabantu abangakholwa. Siyehlukana nabo. Bese lithi ke ngabantwana bomubi. Uverse 39. Kepha isitha esaluhlwanyelayo nguSathane. Okay, indodana yomuntu nayihlwanyele nini? Kodwa uSathane uhlwanyele ebusuku. Bese kuthiwa ukuvuna kungukuphela kwezwe nabavuni izingelosi. Ukuvuna uphela kwezwe nabavuni ibazalwane. Now okay. Empilweni kuthi angithi there is no field without weeds. Ayikho insimi engenalo ukhula. Ukhula is unavoidable. Awukwazi ukuyi-avoida ukuba nenkinga empilweni. Kodwa lithi iBhayibheli bayeke kukhule na. Kodwa kuzothi kukhula ibheke izoziveza egcineni. Hawu kukhona bazalwane. Uma sithi u-Alpha no-Omega sisho ukuthi bazalwane nobusathana ngazenza u-Alpha empilweni. Kodwa kasoze abe u-Omega. Only Jesus is Alpha and Omega. Yekani inkinga zikubambe. Kodwa uJesu wakho uzovela. Nangizobazalwane. Inkinga ngakuzivile. Ayinto emfundo ngokusebenza. Uqala umsebenzi unamaphupho. Uthi ukuthi mhlawumbe umsebenzi ngizonikela okweshumi. Ngizothenga ukuthi ngizobakhumuza. Ngifuna namuthenga imoto. Ngifuna ukwakhela abazali bamuzi. 3 years down the line. Uthi ucheck-a zonke lezi zinto akukho kwenzekile. Kwenzekile fika isithe ebusuku. Satshala okubi in your life. Nangizobazalwane. But ufuna uzona isithemba namhlanje. Kuyogcina uNkulunkulu. Ake siye kuthetha amacala ukuthi usibani bani umhlebile. Bayeke bahlebe. Kodwa nomafundla. What if you hear something about me? Believe it. You can even add some. Because I'm tired of explaining myself. I'm so full of people because mountain in movie, thank you. Follow no one's long now. Even he, Uto Jesu, Yegan, Nime, Finity for this videos. Uta Sikuta, Kizogana, our food, Uta, Okuna, before we
abantu abakhuluma abayithanda ngawo. Leave them. Bese uthi uyasiza ngeqiniso. Bese wena uneqinisweni. Bese wena unebethembeni. Bese unethembisweni zakhe. Ukuthi njalo uzoba nami. Uzokuvikela. Uzokulondoloza. Wathi ngeke ungiyeke singafezekanga ithembiso. Stop living your life fearing death. Engakuthetha lakhuluma ngalutho ngokufa. Empilweni senethandaza. Kunabantu abayizisebenzi zombuso kaSathane. Abangajabuleli ukuthi khona into ezinhle ezenzakalayo. Yabona ezamile nokuphanga bathi bebake uzothenga imashini emandla. Ebusuku uzofika isitha. Sizotshala. Futhi uyodlala uzolo. Abathengani bona. Futhi isitha besilaleleka. Noma ngithi amanga avelaleleka. Yazi umuntu uyame enkantolo abiza ummeli. No advocate. Beyomela amanga. Uthi umbulela umuntu bese ummeli. Wambulala kanjani? Aluwini omlebulela icala aluwini akunjwethi charge. Kodwa ngicela ukutshela ungawini emhlabeni. Kodwa ekhaya. Yomsiza nalo umuntu azosizwe lonke. Yabona ke thina sesafunda. Njoba kimi la nje nasingathi angithande homo. Sengafunda ukuphila nabantu abangafunda. Abahlengayo babenami. Ngithanda bisho. Ngiwethu sasizana. Kodwa ngithi ngingeke. Bakhulume kabi ngami. Kodwa Nkosi yangisiza ukuthi ungahamba ucingana nabantu abakhuluma kabi ngawe. Ungabesho njalo bayini wena ngeke uma umuntu ngoKristu umntana wenza. Uma isitha sivukela mana ngoJesu. Bese uyathula. Yena uzokubeka ngesikhathi esifaneleyo. Uthi lona uyelele ukukhula lukhule. Ningalisusi. Wawangene enkingeni uthi uphuma kulungele, uthi uphuma kulungele, uthi uphuma kulungele. Ugcinubezwa abantu abahamba ngempilo yakho. Angaze kuza abazali uma ukhuma lokukhathalisa abantu. Awukazubuza ukuthi ngicela ungiyeke ngamavesi, ngicela ungiyeke. Lenkinga yami ngaphezulu kwamavesi, ngicela ungiyeke ngama. Uselaleli imphumela yesitha yazi yangena kuwe. Kodwa lithi iBhayibheli bazalwane, omobayo ngiyamembathisa. Ijume mhlophe. Umoba usushaywa ube nezingozi kodwa ume eqinisweni. Kuyabiwa kuJesu. Hallelujah. Don't be surprised. There is no life without hindrance. There is no life without problems. Njoba sithi sindiswa sithengisa ubanana from Monday to Sunday. Sithengisa impi. Kodwa athi u-1933 athi ningasabi izwe ngoba mina nginqobile. Ngiyabizwa bazalwane. Ngisothi namhlanje bazalwane funda ukuphila nezinto ezingamnandi. Funda ukwenza futhi awuyeke ukuhamba ubika zonke izinto ezingahambi kahle empilweni yakho. Usuyaziwa nje mawuphakama ukuthi wena uzobika ukuthi hey asilalanga. Asilalanga. Hey sihlambile. Hey siyahlasela. Ake bezokubelingele bazi ukuthi ingane yakhe imithi. Sebehlangene emakhona bezombona ufakaza kanjani. Uthi mawufika uthi uya sisa. Hallelujah.
bezwile ukuthi uboshiwe, belindele ukuthi uzocela ukuthandaza, ukuthi ufike uthi oh how I love Jesus, uthi Akwenze kusentana. Uyaphela ufa.
ngosuku elandela kufa. Kodwa after 7 days bawufika. Izothi kuwe musufuna ama-quick solutions. Musuthi mawubeke manje ugijime uyofuna amaloli manje. Bekezela uphinde lo mkhulu lwakho. Ama-quick solutions akwenza ukuthi usolve inkinga ye-hour kodwa ube ne-problem yeminyaka. Isitsha-ke ngoba vele bayazi abantu be-painting baqala inyanga usuke eplanini ufike usuku le-painting angazi ama-national kanti kuvele ufike isitha bohola ngomhla 15 sifike ngomhla 14 sifike sesimaximize i-problem ukuthi uma ungayisolvanga le akuphelile nawo uyisolve uthi uyabheka inkinga ayiphelile. Ngobona lapho-ke ukuthi isitha sikutholile kodwa kufuneka abantu abazoresista bathi angisuke ethembisweni angisuke entweni uNkulunkulu esho nakizo abazalwane ngoba kuyomsiza ngani umuntu azozizwe lokho elahleka ukuphila kwakhe. Glory to Jesus. In closing uthi verse 14 ngakho-ke njengokuba ukhula luyakubuthwa lushiswe empilweni kakuba njalo ekupheleni kwezwe. Bonke abantu abakhuluma kabi ngawe luyeza usuku lwabo. Bonke abantu abahlekisa ngawe luyeza usuku lwabo. Bonke abantu ababheka umgodi nabo uyeza wabo umgodi. Bonke abantu ababenzela phansi luyeza usuku lwabo. Ithi sibeko singajabuli ngokuwa kwami sitha sami ngokuba ngizovuka. Kuvumele ukuwa kodwa kube wazi ukuthi uzovuka. Nikhona bazalwane. Mina ngazi abazalwane abakwazi ukuguqula into ekadishulela. Nakizo bazalwane bakhuluma into ephikisana nayo. Omunye nje ukhona lapha kwethu. Wathi ayikho nje umkhonizwi lonyaka uNkulunkulu alikhulumekela nathi uNkulunkulu uyakhuluma kithi. Asekukhumbula ukuthi uMiriam no-Aaron basho njalo kuMose kathi bayikhathelo ngoba lo lenjani uNkulunkulu nathi leyokhuluma kithi. Ayisethi uNkulunkulu thula siliziphethe mawungaphenduli uyenza lokusuku. Nje abantu uyenza usuku lokova kwakho. Ufulawa ongakangeni kuhovini mawungahleki nosuku kuhovini ngoba nawo noma ungangenanga namhlanje kodwa uzogcina ungenile. Kodwa ngizotshela umuntu musukuyeka ibandla ngoba sekukhulunywe kabi ngawe nangani. Yakizo basabani futhi umuntu ongazi ungayikhathazi ukukhuluma naye kodwa focus to the cross ngokuba izwi lesiphambano lokubula kwababhubhayo kodwa kithi esindiswayo linamandla. Ayikho nje umuntu ongafuni ibandla kodwa phakathi ebandleni. Ungakholelwa ngeke senza funani. Ohlolela imbewu usathana. Ukhula abantwana bokubi. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyabayeka nabo bangene. Sishaye nabo ingoma. Sambe nabo sephasikeni. Kodwa uNkulunkulu ebazi ukuthi abantu bokubi abesithi kumahubo ngiyalezindlela osuthi zabe phambili nasemva kwakho. Into ukuthi ngithi ungabaleki ukuthi khona ingelo seziyalini ukuthi zabe phambi kwakho nasemva kwakho. Sometimes stop explaining yourself. Learn to live in the problem. Funda uphila lenkinga nazo.
umuntu afana ngoba nje bafikile kusukule inyawo usazohamba ngizwa let me pray. Deal with the problem, but don't try to eradicate the problem. Funa ukuphila nenkinga ungazami ukuyisusela ngoba mayithola usejele ngelilanga ngento ukuthi ushike ulale izwe ethena ukuthula ngazokuwela nangizowazana yekela lento ukuthi ngizobabhekela ubani abazalwane woza usubizwe nawo wonke amagama sabona bazalwane mina ndibeka ngibhalele kakangwane bayakufuna le bandla ngosibani bese ngiyangena nje izoyihlala la ngihlele khona ngithi Jesu sisi wamina praise God usathana zathuthele aphana zinongo praise God usathana zaphanaze praise God bazalanyana abantu bahambe bazibabuye masuke enkosini Ukuphila ukwazi ukuphila nawo. Lithi iBhayibheli akamavundla uyokwenza izitha zakho zihlalisane kahle nawe. Uma khona nini? Anikho. Ngiya ukuliziphe ngenexoxa. Awuye ukuhamba iziphi kodwa mana ekwazi ukuthi isitha nasizolo suke sathana. Yingakho uvuke funa ukuthandaza ngoNkulunkulu. Ngoba njengoba unele nje ukhona otshalayo. Kodwa noJesu uyatshala. Sibeke inyawo sami sibeke. Amkhulu uzothandaza lapha. Sibonise izandla zethu. Uphila kanjani ngenkinga? Uphila ngokwazi ukuthi egcineni uNkulunkulu uzodila nenkinga obhekene nayo. Lift up your hands. Baba wethu osezulwini, wena uyise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, wena uyaphila, wena uyezwa, uyahogela, uyakhula. Theyifela qaqala zomhlaba wonke. Siyabonga baba wethu engcwele emkhulu izwi lakho. Othe Nkosi yami liyaphila linamandla.